Ezamba phambili indaba namuhla wamaphoyisa Ugxeka Ukubulawa kwabe ANC. Kuphungwe ngenqubekela phambili komasipala kanti inkosi yaziqhenya ngonqobeko kaZime. Nazi indaba ze-1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka nina besilo. Sanibonani. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli Ubheki Cele uthi udaba lokubulawa kalobo ephakanyiswele kumela ke-ANC kuward 101 ngaphansi kwamasipala ke wethe kusiyabonga Mkhize sebelithatha balafaka kumacala ethimba likazolonke ukuze kwenziwe uphenyo ngokusheshsha. Undothi usho lokho ehambela umndeni wakwaMkhize nowakamzuku isinyanga eKhetho Crest kuyobhonga emswaneni ngemuva kokudutshulwa kebabulawa ngolwesihlanu ebusuku kade bephuma kokhankasela ukhongolose. Sekuzoba umlando ukuthi usiyabonga Mkhize bekhethwe umphakathi waka-ward 101 eKhetho Crest ngase-Mayville ngaphansi kamasipala iTheku ukuthi abe yikhansela lawo njengoba kiwa okhethweni uma iward iphinde ithathwa i-ANC. Ngomgqibelo kuvuwe ngezindaba zokudutshulwa kaMkhize kanye nomngane wakhe umzuku isinyanga oyedwa wabo yena walimala kade beqeda ukuqhuba umkhankaso ewadini. Kuzokhumleka ukuthi phambilini kuphume uhlu lwamagama abantu abazomela i-ANC. Umkhize wabhekana nenkinga ethi angeke akwazi ukumela i-ANC ngoba ka-IEC izinombolo zakhe zikamazisi zimveza njengomuntu osewadlula emhlabeni kwaze kwenziwa nesitifiketi sokushona kwakhe kodwa kwathi emva kwesikhashana kwalungiswa lokho. Ekhuluma kade evakashele umndeni kaMkhize nonyanga ungqongqoshe wamaphoyisa Ubheki Cele uveze ukuthi banenkinga kwizifundazwe ezintathu kuleli mayelana nombango kanye nokubulawa kwabantu ngenxa yezepolitiki. We are aware that temperatures are quite high at the present moment, especially from 3 provinces. That will be this province, Gauteng, especially Tshwane and Western Cape. Therefore, we have had several meetings to look on the situation. And again on the 19th, the cluster will meet the IEC, and then we are trying to meet the political leadership to talk on these things. Ucele uqhuba ngokuthi ukuthathwa kwababili beyophekwa ngembuzo ngokudutshulwa kwezisulu banethemba lokuthi koshaya usuku lomngcwabo sebelitholile ulwazi oluphelele. As I'm coming here, they have given me the report that they've picked up 2 people of interest that they are questioning. They are known to them, they are known to us. Unfortunately, we can't give names at the present moment. Though they are people of interest, we believe that at least one of them is very close to the people that we think we want. Ephendula umbuzo ngezinhlelo zomnyango wakhe zokunqanda lesi sihlava sokubulawa kwasopolitiki uthi njengoba kuzukhetho kuzotshala amaphoyisa amaningi kuzona zonke izindawo ezibonakala zinodlame. Here in the province, General Mkhwanazi also will be giving the deployment on these areas. eThekwini remains the problematic area. Kwaduguza is also one problem. And one area that's giving us problem is Mitilovo. So we will be dealing with those areas. Amalungu omphakathi akuyona le ndawo, amalungu ANC abegcwele igceke lakaMkhize eshaya iziqubulo nezingoma zomzabalazo. Elilona khaya likaloyo bekade emele uANC njengoba kubheka okhethweni ngomhla ka-1 kuNovemba okusiyabonga Mkhize. Ngudeba Khosibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseKhetho Crest. Ngqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzolonke uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi kungumsebenzi omnyango wakhe ukuqinisekisa ukuthi omasipala bawenza ngendlela efanele umsebenzi wokuletha kwezidingo emphakathini. uDlamini Zuma ubekhuluma kanjena ethula inkulumo yakhe kwingqungquthela ebihlanganisa omasipala abahlukene kwele kaMthaniya ebisebheka uZulu Hall edla ngezongoye ukubheka ibanga asebelihambile. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uhleleke umhlangano wohulumeni basekhaya okungomasipala abahlukene KwaZulu-Natal ngenhloso yokubuyekeza imisebenzi esiyenziwe ngomasipala bakulesi sifundazwe kanjalo kube qhamuke nezixazululo kulokho okungahambanga kahle ukuze nalabo abazongena bazi ukuthi bahlalelwe ukulungisa kuphi. Ekuthula ke inkulumo yakhe ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuleli uDokotela Nkosazana Dlamini Zuma uthi njengoba ukhetho lohulumeni basekhaya selusemome lesike bakubona kuyisikhathi sokugcina ke kohulumeni basekhaya nalabo bakhethwa ke ukuba basebenze kusukela ngonyaka 2016 ngoba bashiyele ke kwabanye. The 5th democratic local government elections gives us an opportunity to reflect
on the gains and successes, but also on the challenges confronted, but also, and more importantly, to reflect on the future. Because what has happened has happened. We can't change it, but we can learn from it and then shape. Lo mhlangano ubukadlangezwa kongoYebheki uZuluholo obuhlanganisa ke izisebenzi zomasipala abahlukene, izimeya, ungqongqosho kaKhokha KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka, kanjalo ke noNdunankulu wesifundazwe uSihle Zikalalama. Lezike izindaba z1KZNTV, mina nginguSamukeliso Ngqulunga, ngibika ngadlangezwa. Inkosi yesizwe sakaSokhulu ngaphandle nje kancane kwedolobha ke Richards Bay inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uPhinias Mthiyane usayechoma uphaphelo egwalagwala lo onqoba isicoco sikazimo waseNingizimu Afrika ulalela Mswane odabuka kule ndawo. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV inkosi uMthiyane inxusa nenyeke intshe sakhula kule ndawo kuba ke ibukele kuMswane. Ukudla umhlanganiso kwalentokazi kushayelwe yihlomba abaningi esifundazweni KwaZulu-Natal kanjalo nenkosi yesizwe sakwaSokhulu nokuyilapho kudabuka khona lentokazi. Inkosi yesizwe sakwaSokhulu uPhinias Mthiyane uveze ukuthi intsha eningi kumele isike iphethini kulentokazi esayincane. Sibonge ukuthi yenze into enhle. Bese kuba khona ukuthi njobe ikwenzile lokhu besinganxusa ke kakhulukazi ngoba kwakukhona ekuqaleni ukuthi kwenziwe beyimodela ingane amakhono siwabeka ngoba lokho asikuthatha njengento yokumodela kuphela. Sikuthatha nje ukuthi kungamathuba okunye emsebenzi akhona kumsebenzi obe nayisikwenza nje kumsebenzi besingancoma ukuthi nayo masiwinile silapha ya ikwazi ukuthi ibuye njalo icoaches nyingane ezikoleni. Ithimba lesindaba le1KZNTV livakashela umndeni walentokazi nalapho lifice khona ugogo wakhe kanye nezihlobo zakhe. Ugogo kalalela Mswane uthuthukile ngenkathi eminyezelo ukuthi uyena odla umhlanganiso kanti ube semchaza njengomuntu okhuthele ngaso sonke isikhathi kanti uhlezi ezibandakanya nezinto eziningi ezahlukene. Shengathi ngiyahlanya kancane kujabula lengibe nako ngasangana nje kwafika kuhleka kwafika kumemeta kwafika nekukhala ngoba bengingacabanga bengethemba khona ukuthi utakukwenta la kwendile lesekwendekile ngoba ungumntana lo ubeka active etinhlweni letiningi kwenda ibhale kwenda kuswima. Isaguga sibe sesinxusa nentsha ukuba ifunde likhulu kulentokazi ingenzi izinto ezingalungile kodwa yenze lokho enekhono kukho. Hayi kumntana loqonzene nami kuphela bantwana labakhona enzaweni ngiyabafise ngiyabathanza angifisi bangene ezinhlweni letini kangangoba uma ngimbona enda loku ngasiko mawakhe nababo wakhe la ngakuthanza ngiyengimtshela ukuthi akukuhle lokwendako kodwa ke ngoba bona la bathanza kuphendulana anginanzaba nokusophendule wathi. Ulalela Mswane ufunde ePitoli amabanga aphansi naphezulu esikoleni wenza neziqu zomthetho khona ePitoli. Lentokazi ingumuntu osimisele ngokusiza intsha esayincane ikakhulukazi leyo eqhamuka ezindaweni ezisemakhaya. Inkosi yesizwe sakwaSokhulu iveza ukuthi basazohlangana nomndeni kuxoxwe ngomcimbi wokwamukela lentokazi uma isibuyela ekhaya. Ezindabeni z1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaSokhulu. Ongqosho umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal ubonga isithole Mloyi ukhuthaza abantu abahlala emalokishini ukuba baxoxe ikati eziko ngokulima batshale bangaviki nje ngokuthi indawo kayikho. Usho lo ngesikhathi ke gubhu usuku lokudla emhlabeni jikelele endaweni yaseMpophomeni eHawick KwaZulu-Natal. Njengoba ngempela sonto bekubungazwa usuku lokudla emhlabeni, ungqongqoshe umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya kwelikaMthaniya ubonga isithole Mloyi ehambisana nozakwabo beminyango yahlukene ubungazelo lusuku ngokelulisandla kumphakathi waseMpophomeni eHawick. Ekhuluma nalomphakathi emumva kokunikelela ngezinsiza zolimo kanye nokudla, uSithole Mloyi uthi sesiphelile isikhathi sokuthi abantu bahlale basonga izandla bebe nawo umhlaba belinde ukuba ngokhangezile.
Inhloso nqangiyalo ukuthi sikhulume ngokuswelakala kokudla, sikhulume ngamasu okwakha ukudla, sikhulume ngokuthi iziphi izinto ezidingakalayo empilweni yomuntu ukuthi aphile impilo engcono ukuba angangenwa yizifo. Kusho ukuthi inhlobo ezinjani zokudla oyidingayo emzimbeni wakho ukuze impilo yakho ingasheshe ingenwe yizifo. Makubhekwa ohlelweni kuyathola ukuthi abantu bakithi indlala idlalubi. So ke sizothi ke abaphume endlaleni sizobagqugquzela ukuthi yini thina njengomnyango esikwazi ukuyenza ukubalekelela nokubahlangabeza. So ke kusho ukuthi ke masigubha lolu suku nje banibona laba abangakwazi ukuzenzela nabangathatha indawo kuba khona sibambisana nomnyango ke namhlanje waka social development kuyenza siyenze ngokuhlukana sasivumela ukuthi cha phela njoba uthenge kuthina ama veg uma uhambisa kwenza ama food parcel no uthenge okunye ukudla kuthina obhontshisi ubathenga kuthina kuma farmers ethu. Lezi kube izindaba ezinhle kulabo sebevele beqalile ukusebenza umhlabathi. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu aphuma emhlabathini. Umhlabathi wona nomnotho. Asingafuni kakhulukazi ukuthi size sikubelungu. Asiya khona lemhlabathini kwana kubelungu bathatha lemhlabathini. Siye lemhlabathini sizotshala. Nongenayo indawo enkulu. Indawo encane nje oyilimayo lo ndawo ikhipha into ukuthi nawo udle ube nomndeni wakho udayisela emakhelwane. Ingulube nje kufuneka zidle ukudla okuhloliwe, ukudla okusesimeni ngoba kusuke kuzokwenziwa inyama ezodliwa ngabantu. So iloko okukona kungathi kunzima kakhulu. Maziningi ke kufuneka futhi ukudla kube kuningi okusesimeni si right. Kanti nalabo abathi abanawo umhlaba wokulima banikezwe ithemba. Sinohlelo esilenzayo sithi ikhaya nekhaya alibe nensimu. Ingakho ke sithi ke wonke umuntu nje basithi one home one garden and one food tree. Silenzele la elokishini ukuthi bangathathi ukuthi bona baselokishini abafanele ukukhiqiza ukudla kwabo. So ke besiletha ke kukhona ke omama abenze izingadi zabo imndeni elako 30 emelelekile inensimu yayo baphendule indawo labe kulahla khona inkunkuma bayenza yabazivande zabo. So ke bahlukaniselana ukuthi lo mndeni nase sakho bese bashiyela ke nabo ke izinsiza kusebenza ukuthi baqhubeke sibashiyela ukuthi bangacheli ngamabhakede kodwa bachele ngama watering cans akwazi ukuthi ke abamba amanzi angafaka amanzi amaningi. Abanye abantu abasha basuka kubona labo abama graduate abathi bona cha thina sifuna ukuzimela sesinazi indawo sifuna ukuyisebenzisa sithi ke nina ke senikahle ke sesizonibiza ukuthi ke osofama abafufusayo thathani ke nazi insizakala ke zokuqala lo msebenzi ukuthi mawusunendawo sikuhlangabeze ngeinsiza kusebenza zokwenza ukuthi lo mhlabathi ube productive. Khona kanjalo umnyango wezolimo uphinde wakhuthaza intsha ukuba ingene emkhakheni wezolimo ngoba yiwo owumgogodla wokuningi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uAnc.Kubhungwe empophomeni hawiki. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14 rand 70 cents kuyidola laseMelika bengu 20 rand 19 cents kupondo waseBrithani bengu 17 rand 2 cents uma iqhathaniswa neeuro yaseEurope kanti intengo yegolide yona me $1,765 4 cents ounce uthi intengo yabantu ongahluziwe ime $84.86 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo ingxenye yethimba labaqeqeshi kuMamelodi Sundowns uRulani Mkwene ubhodla umlilo ngabadlali baleli iqembu ababuye kwiqembu lesizwe belimele. Umkwene uthi kuyisimo ke sinzima ababhekene naso kabakwazi ngisho ukuxhumana nethimba lodokotela beqembu lesizwe ngohlelo lokuziqeqesha kwebafana nokuthi ke kujinywe kanjani nakangakanani kabaziswa lutho nje alukho noluncane nje ulwazi abalitholayo. Kuyacaca ukuthi lo mqeqeshi usola ukuthi abadlali bayajinyiswa kakhulu ukuze kwedlulele kwiqembu lesizwe bese begcina sebelimala. Umkwena kukhuluma kanjena nje emasontweni ambalwa nje adlula umqeqeshi bafana uHugo Bros usoleke Sundowns ngokuphazamisa ikhempi yakhe enkathi ke ithatha uthabiso ukutumela iyomgomela igciwane lo COVID. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendele kosukwini lakusasa.
Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlelo kamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.